Unogogo wakwathi ingane akusiye abantu abayizalile kodwa abantu abayikhulisile. Angazi lo yagogo ukuthi wayithathe le nkulumo, kodwa le nkulumo le iyangikhumbuza ukuthi ngesikhathi ngisakhula kwakukhona omunye umama owayengahlali nomntwana wakhe, owayethi uma efikile ethi uyamqukula umntwana wakhe uyamdlalisa, evele ekhala umntwana wakhe ekhala uqanduqandu, ngenxa yokuthi wayengamazi lo muntu lo wayemdlalisa, wayengazinakwazi ukuthi uma wakhe ngoba wayengakhulanga naye, wayengahlali naye. Ngase ngakhumbula ukuthi kambe ibhondi yakhiwa emntwaneni. Ibhondi uma ungayakhanga emntwaneni nomzali ayibibikho. Ingane ayazinakwazi ukuthi wena ukhona uyaphila umzali wayo, ngenxa yokuthi ayikho into enixhumanisayo futhi ayikho ibhondi wena mzali futhi uyakhile. Yingakho ngimangala ukuthi kudalwa yini ukuthi umzali ufike elahle ingane yakhe, ikhule izibe ndala, uNkulunkulu eyisize iphumelele isebenze ibe nemali, bese yaqhamuka umzali lokhetha umntanami, bese ingane ithi saxawe lokho ukuthi uvelaphi umuntu efana ngomntanami, bese yena futhi umzali egijima etshela abantu ukuthi umntanami akangize lutho, umntanami ngamzala ngamletha emhlabeni kodwa yena akangisizi ngalutho. Ngaleso sikhathi leso abantu ngenxa yokuthi akazi bona, naye umzali akayikhulumanga yonke indaba, bese begxeka le ngane le, bethuka le ngane ukuthi le ngane ikalekisiwe, le ngane izoyilethela amabhadi ngoba ilahle umzali wayo, ijikela umzali wayo. Ekubeni ingane ingazi lutho ngomzali wayo, ingazi ngisho ufidi wakwathi ngomzali wayo. Bafowethu kunzima, iyona mpilo leyo bafethu ebhekene ney'ngane lezi eniy'thukayo, enithi zilahle abazali bayo, enithi lezi ngane lezi ayibanaki abazali bazo. Iyona mpi esuke ebhekene nayo, iwona mlando esuke ephuma kuwo-ke loyo isikhathi esiningi.